Qhakaza F240 kule number 845633. Ngiphinde uthi Qhakaza F40 amagama nje amakhulu bese uthi 2 kule number le 845633. Wena ngutholakala kanjani umuntu ke ufisa ukuthola inkundla zokuxhumana yatholakala? Ngiyatholakala kuma social networks ku Facebook uthi @Sharon Ntombi Ekhalati na ku Instagram Sharon Ntombi Ekhalati, ku Twitter Sharon Ntombi Ekhalati, bese ku WhatsApp ngiyatholakala kwi number 8084 092 8318. Awiphinde futhi number ngiphinde ka WhatsApp ithi 08409 28318. Asibonga kakhulu ke Sharon ngesikhathi sakho ngethemba ke lokuthi ke siyophinde sixhumane mabe khona sikudingayo kuwena. Okay futhi ngiyabonga kakhulu ngithemba nje ukuthi abalaleli bangithokozela kuba nami ngithokozile ukuthi ngibe nabo. Ngicela abahlale kahle endlini bebe nokuphepha njengoba amaprocess ashilo kuze kufike nje isikhathi lapho sesikhululeke khona. Ngiyabonga kakhulu umlaleli nani basakazi ngiyabonga kakhulu. Sibonga kakhulu ke Sharon sikuvalisa ngengoma yakhe ethi ke banomona. Dankie right sikhuluma ke no Sharon simbalisa ngengoma ingoma yakhe ke le ethi ke banomona eyakho Sharon ulapha ya eNewcastle. Uma ngabe sibuya ke ngala sobe sinayo ke insizwa ovukana kaMthetho masibuya ngala ingomeni ke ka Sharon right ithi banomona asazi ukuthi obani. Right igama lakhe ke uzibiza ke ngo Sharon. Isibongo sakhe wakamazibuko. Kanti ke ingoma yakhe ithi ke banomona. Ikhuluma ngesithanda sakhe ithi ke banomona. Ngiyacabanga ukuthi ke ezinye ke zeingoma ke lapho uyophinde ke uyithole ngesabatha sikudle emaqeleni right. And ke last nayo ke insizwa la uvukana kaMthethwa njoba ke imzizo ke ikhomba ukuthi ke 15 minutes after ke ihora lesisha ke lombili ekseni ke namhlanje. Nyambosa sikubingelele emsakazweni.
Angibingelele DJ Magnet mfowethu ngibingelele nomlaleli ekhaya ngibabingelele nje bonke abantu ngithi nje nina bembube nina ke ngempela ke bendlove namandla ngibingelele nje enhla nasezantsi ngithi nje kini nonke sanibonana sigogo namhlanje sikhuluma ke ngezinye zezinto ke zesiZulu njengamanje uzokhumbula ukuthi ke mangabe ke sinovukana mfoka mthethwa ezinye ke zezinto eziseyithinta ke isiZulu esuke ke sibheka la right namhlanje sikhuluma ngani manzini namhlanje khona impela esikubheka kodwa ngizwakala kahle emakhaya hayi ngizwakala ubona ngathi awuzwakali cha ngiboni kanjalo kodwa nje ucofa impela nje wemanzini ngoba siphethe okunohlonze kakhulu namhlanje okungayiphutha impela mangathiwa kukhona umuntu ongathi sangoma somsakazo akazwanga kahle okay njengalokho ke sesibingelelila ungibambela kancane nje njengalokho ke sesibingelelile kumlaleli ngapha ngasekhaya Zungcha namhlanje siphethe indaba enkulu mfowethu la khona esizoveza khona indaba yokuthi kunenkinga ke la abantu abaphila ngaphansi kwayo kunenkulumo esizoyichaza nje la engizobe ngiyiveza kodwa ngiyazi ukuthi kumuntu ngasekhaya izoqala ibe yisimungu izoqale kube inkulumo engakhulumi kuzoqala kube inkulumo angathi ithule inkulumo ekhona ke namhlanje izothi kumuntu isibongo akabizwa ngaso umuntu kusuke kubongwa ongasekho uma umuntu ekuthakazela usuke ubizwa ngegama lomuntu osashona lokho kusho ukuthi ke mangabe kusuke kumi kanjalo yini into edala ukuthi sisho kanjalo ukuthi mina mangumthetho ngibizwa kusuke kubongwa umthetho ongasekho ingoba ngaphambi kokuba kube khona abathethwa kwaba khona umthetho khona umuntu oqala owaba khona owavelayo owavela ngokuthi umthetho uma sithakazelwa ngeyithakazelo kusuke kubizwa umuntu kusuke kahle mangabe kuthi uyathakazelwa kusuke ubizwa ngegama lomuntu ongasekho okukuba namhlanje sikhona nje njengoba nje ngingwakwamthethwa nje abanye mangabe ngisuke ngibongwa mangabe ngisuke ngithakaselwa kuthiwa dingiswayo lokho kuveza ngokusobala ukuthi masikhuluma ngodingiswayo sikhuluma ngenkosi yakamthethwa ongekho umuntu akangayazi okwakugama layo kuudingiswayo uma ngabe kusuke kubongwa kuze kuthiwa Jobe okwakuyise kaDingiswayo kuthiwa Jobe kaKhayi uKhayi wayeyise kaJobe okusho ukuthi uma usungithakazela usuku usungimbiza ngamagama abantu asebashona lokho kuyini kusho ukuthi ke Zungu kulesi sikhathi esiphila kiso siphila esikhathini esinzima lapho khona isidukiswayo ngokwemlando la siphanjaniswa khona nemkhondo yabakithi abangasekho indaba izothi ke kunabantu namhlanje Zungu abasenkingeni uthola ukuthi umuntu uthi wabhujelwa umndeni ufisa ukwenza izinto kunabantu abangakwazi ukwenza izinto zabo ethi umuntu indaba yami ngazi ngisho ukuthi ngizoyiqala ngapi ayikho into enjalo ikakhulukazi kumuntu asuke sethi sakwabhujwa kulowo muzi okufuze ngabe ngiyokwenza khona izinto indaba ithi uma kungukuthi ungwakwaZungu mangabe ungwakwaZungu phela funa nje omunye uZungu eseduze ozomthola ugcine lozo zinto okufanele uyigcine ulungise lozo zinto okufanele uyilungise ngoba awukwazi ukuthi uthi wena sakwaphela ngawe ngoba sakwabhujwa kwaZungu usho uZungu begcwele umhlaba ngamanye amazwi ngakhona ukuthatha omunye uZungu
Iqiniso lithi ngaphambi kuba kube khona ozungu kwaba khona uzungu. Uyayizwa lonto lo. Ngifuna ukuthi umlalele izwe kahle lento. Ngaphambi kokuba kube khona uzungu kwaba khona uzungu kwaba indoda yodwa eyaba uzungu. Lokho kuveze ukuthi nonke njengoba nikhona nje